Amen bathanda. Angibingelele ngesiqubule esithi uKristu inkosi. Kristu uyabusa. And ngithatha amazwi kaBaba umfundisi ngithi all protocol observed. Ngifuna ukuthi bantakwethu uma ngizoyiqala nje indaba yami ukuthi akusingoba ngazi kakhulu. Kodwa ngelinye ilanga umfundisi esasinaye uBaba uZondi 2019 to be exact wabona kufanele ukuthi sivumbuze sithole ulwazi ngalo le parish nabefundisi ababekhona ngaleso sikhathi. And ngase ngiyomunye wabo owayeqokiwe ukuthi athole lo mlando. So ngaleyo ndlela ngifuna ukuthi ngibonga lelo thimba engangisebenza nalo ngaleso sikhathi. And ngibonge kakhulu ubaba umfundisi uZondi. Uma ngizokhuluma ngale ndawo kuyafika kumina ngoba ukuthi ngifanise nesikhathi sika-Abraham uma uziphuma ekhaya uthi uNkulunkulu kuyena phuma nonkosikazi wakho uhambe uye endaweni la ngizokutshena khona. So mangibheka ithi indaba wathi kodwa uNkulunkulu kuyena Abraham sengikhiphile Genesis 15 uthi sengikhiphile athi omunye kodwa baba wena uthi ngizoba nezizukulwane. Athi uNkulunkulu yena phumela eminyango mntanami phakamisa amehlo akho ubheke inkanyezi ezezulwini wathi inzalo yakho izoba ngangazo. Athi uAbraham kodwa baba anayo nje inzalo wathi thula. So ngiyabheka ukuthi uma esho njalo ajika athi kodwa la unekhona uzoyithola le ndawo but before you inherit nizoba izigqila zalapho 400 years. Hayi nangempela kwathi uma kufika isikhathi sesomiso for 7 years uJoseph evese seGibhithe ephatha abizuyise nabantu bakhe bathi mabahlikele eGibhithe ukuze abone. Incwadi kaGenesis ithi kwakwamadoda amashumi nesithupha ngaphandle kwezingane namakhosikazi ahlikela khona. Yahamba indaba yaqhubeka kodwa uthe uNkulunkulu uma ethuma uMose ukuyobakhipha ku-Exodus baphuma lapho sebeyi 600,000 men without women and children. And ngase ngithatha ngiyibuyisela la kule ndawo la sikhona la kwafika umfundisi ongagcotshiwe noma kwafika ubaba nje uRobert Stewart ehamba lomkakhe uMargaret in January of 1875. Wafike wabeka ixhokovane lakhe la bekhona indlu yethu yesonto. And kusho ukuthi ubaba usobaba uke wathi bafika bengakhulumi nolwimi kodwa bafike bayenza indaba babeyithunyiwe. Kwathi ngenyanga elandelayo kwasebhabhadiswa abantu abawu7. Uma bezobhabhadiswa labantu kwafika usobaba uHenry Calloway owafika wazoba bababhabhadisa labantu. Landa ibandla sokhela ke isikhuni waqhubeka umsebenzi. Kuthe ngonyaka olandelayo wafika uArchdeacon wendawo uBaba Calloway kwakuBishop weDiocese yase St John's. And uba uzofika uDeacon uyalandela ezinyaweni alethe uPhilip Turpin okuyena mfundisi wokuqala owayekule ndawo.
Ubaba uTurpin uma efika ngo1980 ahambe ayokhuluma nenkosi uMshweshwe ezingolweni ukuze athole indawo yokubeka ibandla laseSt Peters. Wasekuzaleka iSt Peters, iSt Cuthbert's, iSt John's, iSt Matthew's, iSt Mark's, yiNgqwayi naseTholweni ngesikhathi sikaBishop uTurpin. Wahamba wadingakala ukuthi kulamabandla awavusayo abe nabasizi. St Peters wayesizwa ubaba uNkomo. St Cuthbert's wayesizwa ubaba uMzizi. St Matthew's kwakudikoni ubaba Mbatha. St Luke's kwakubaba uSithole, uD Sithole. eNgqwayi kwakubaba uHlongwa, eTholweni kwakubaba uZulu. iSt John's neSt Mark's angizange ngithole ukuthi ubani ababekhona, but babekhona obaba ababesiza kuwona wonke lamabandla. And wagcina umsebenzi wabo was not just to be umsizi kaMfundisi, kodwa babekhuthaza ibandla, befundisa, bebonisa abantwana nabangaba ukuthi indlela ihamba. And in most cases ngaleyo minyaka umuntu wesimame wayengasondeli emsamo nezinto zasemsamo. So kwakuwobaba ababe active. Omama bona balandela ngoba babe uthisha bakaSonto Skole. Yilaba bemandla khona. And uSonto Skole ke, that's the founding stage of any, ibona abandlalayo isifunda esingane ukuthi uma ikhula izokhula injani. Asihambe ke bantakwethu aphathe ubaba uPhilip Turpin from 1912 uphuma kwakhe la eMzimkhulwane. Wangena ubaba uTurpin kwathi ngo1912 wayese edlulisa induku yakhe. But ngifuna ukuthi nangaleso sikhathi bekhona ubaba nomama ababefundisa, bekhulisa, bakha abangabalwanga. Those are our unsung heroes. Namhlanje asasho ukuthi ama-heroines, sesithi ama-sheroes. So ama-heroes nama-sheroes ayengabalwanga ngaleso sikhathi. And I would like now ukuthi ngo1912 ubaba Turpin wayesenikezela iBayton umfundisi wokuqala omnyama ubaba uWalter F.D. Mzamo. Allow me to introduce to you ubaba uMzamo owafika ngo1912. Wangakanani? Okay. I want to say he was a poet. Wakumbhali wezibonzo bantakwethu kangangokuba
uma uyisebenzisa incwadi yakho yamaculo uyi-understanda uyazi uzothola ukuthi akhona amaculo abhalwa ubaba uMzamo esinawo incwadini yethu yamaculo. Number 34, number 236, number 341, number 382. Uma ezobhala iculo 236 angifanele Nkosi engcwele ukuze ngizikuwe. Wayekade kufike zona izikhulu zathi zizothi kuyena baba uMzamo sicela ukuthi ube u-South African Bishop. Yena-ke wayezoba u-South African Bishop oqala njengoba wayewokuqala umfundisi omnyama wenqaba uba ubishop. And uma esenqabile wayesebhala leculo wathi wathi angifanele ukuba ungene kimi. So wanqaba waphela kanjalo. After that bayafika futhi izikhulu zithi mfundisi sicela ukuthi uhambe uyoba umfundisi waseSpringvale kwe-Christian Church. Nakhona futhi wenqaba. Uthe ngesonto uma emukelisa ebandleni wabona unina wakhe ongasekho eguqile naye kodwa enukubele engemhlisweni. And wathi maphuma inkonzo wahamba wayendlini odumesendlini wabuya ngoba ethi maybe they will reconnect. Bafika abangaconnecta nonkosikazi nonina. Wayeseloba leli sengiphi lapho manje sengimanikile. Kodwa because of unina ambonayo wagcina eseyile Springvale wafike waphatha khona. He had unfortunate death in 1932. When 1932 watinyelwa inyosi and he was allergic to bee sting. So kwaba ukudlula kwakhe emhlabeni. So kodwa uma ngimcabanga yena ubaba uMzamo ngibuye ngibone uNkosi uDavid okwakuthi noma yini noma isiphi isimo ayedlula kusona wayevamisile ukuthi abhale amakubo noma agijime aye uNkulunkulu ayobika udaba lwakhe and he grew. Ngifuna ukuthi uma ngidlula-ke kubaba uMzamo kwase kungena ubaba uDladla uSamson Dladla. Samson Dladla-ke yena wangena ubaba uDladla wangena ngo-1923 wayesehlala lana until 1936. Naye-ke waqhubeka nomsebenzi owawusuqaliwe ubaba uMzamo and lakhula ibandla. Unfortunately ubaba olandelayo ubaba uS.J. Bhengu owafika ngo-1936 37 qala akahlalanga isikhathi esikhulu I think he suffered a heart attack ngoba bamthola esephumule in the office engasekho. Uma kuphuma yena ngo-1938 kwase kungena uReverend uDickie Sithole. uSithole-ke wayekhona lana eSt Luke's kodwa wahlala futhi for a further 12 years ewumfundisi Christian Church from 1938 to 1950. And wawuqhuba naye umsebenzi
as all the previous ones ngoba bonke babe namakhono ahlukene engafani. Uma kuphuma yena kwasingena umfundisi uNdaba ngo-1950. Uma ubaba uNdaba efika lana ufika nomkakhe nabantu abakhe amadodakazi ayesethanda ukukhula. So ubaba uNdaba was one of those priests owaye old school. Wayegcina inkonzo yango lezithathu, wayefundisa ukuthi iculo lisetshenziswa kanjani, i-prayer book lisetshenziswa kanjani. And ngalezo zikhathi, if I'm not mistaken, babesiflathela obaba, babengabi ngaphambili ngani kwi-altar, babengami lapha ebhekeni. And zonke lezo zinto, he kept them and he taught wafundisa ibandla ngokuba umsheshi. And wathi mebefika ke nonkosikazi bakhuthaza nomanyano ukuthi ube khona usebenze, and babafundisa ukuthunga, ukupheka, ukusebenza ezigadini ngoba sonke siyazi ukuthi ngaleyo minyaka kwakhona uTepa. Obaba babaye eGoli bahlale for 9 months umuntu engabuyi. So okwamdingakala ukuthi kulungiswe lana emakhaya kwakuwumsebenzi kama owayefanele enze sure ukuthi izingane ziyalungela ukuya esikoleni zigqokile yonke into ezinjalo. So babakhuthaza, babafundisa lezo zinto ukuthi fanele zenziwe, and abantwana balandela ezinyathelweni zabazali baba wothisha basonto skole. I was one of the students ke nami ngalezo zikhathi ngisewubhojani ngifundiswa osisithobo kusonto skole. Uma suka ke ubaba uNdaba sithola ubaba uMkhize, Peter Mkhize, yena wafika kuqala, ubaba uMduka landela ngemva. Ubaba uMkhize kwakumuntu wayeuthanda umculo, waze waqala ikwaya yalala ekhaya semzunkulwane. And in that ukhula kwayo leyo kwaya bahamba bayocompete ne-diocese, bafika e-diocese bawina baphumelela. Uma kuphuma ubaba uMkhize was here from 1972 to 1977. Ngo-1978 bafika ubaba uMbenze. Ubaba uMbenze wahlala nathi just for 2 years, 78 and 79, wayeseyahamba. But into engayithola kubaba uMbenze ukuthi wayeuthanda ulusha. His ministry was based with the youth. Kangangokuba baningi abantwana, especially abafana ngaleso sikhathi, abasondela kuyena bagcina sebengabashumayeli ebandleni baningi. Abanye namhlanje banamabandla abo labe eThekwini. After ubaba uMbenze wasefika ubaba uMakhulu. Ubaba uMakhulu was an evangelist. Ubaba uMakhulu waye ngaqhemanga. Yabona wayethandwa okholwayo nongakholwayo, owasesheshi noma wesiyoni noma weBaptist, wayenjalo. And kwakuthi uma ethe kuwena namhlanje ngeke ngishone ngingezanga kuwena njengoba ungicelile, wayevusa naphakathi kwamabili ngoba ethi ngithe ngiyeza. Now that was the type of person he was. Lana ke emzunkulwane siyazi ukuthi sasiba neenkonzo ukuthi uma siqede umlota sibe nojikela.
hayi wayevusa ngo-5 ekuseni. Amen. Ethi umuzwe nje ngaye sekhule eminyango egceleni sokwazi-ke ukuthi ugezi la ugezami uzokubugoke ngoba uyindlela usufanele uhambe ukwenza lo msebenzi afikele bona akathi wesigodi. That was umakhulu. And kwathi-ke kwaba khona isikhathi la ngo-1986 la kwaba khona inkonzo yabantu abadala wacela amakhosi nohugu nokhosi ngaleso sikhathi kwakusathiwa i-FM radio kungokuba yikhosi. So bafika la sabungaza kwaba kuhle. Kwathi-ke ngo-1990 sahlanganisa ikhulu leminyaka ekhona kwakuphithizela njengoba kuphithizela namhlanje, kodwa sasiphithizela kulelo holo elalakade libe lana kanye. Kwaba yinkonzo enhle. Uma umakhulu ekhona, it was heading up to our first elections. So ngaleso sikhathi impi yayisezikhona. Wawumthole nobufishane bakhe ekhona phakathi kwabo ekuba ethula edumisa uNkulunkulu eqephula umlilo. And wayewugula umlilo. Uthe noma sekufika ama-elections kwafika khona uxolo sebethelelene amanzi sebemukelana kwesimeni abakusona. Kwahamba ubaba uMakhubu at the end of 91. Kwathi ngo-92 kwafika ubaba uLuthuli. Ubaba uLuthuli wasala nathi 92, 93, kwathi phakathi kwa-94 waseyahamba naye ubaba uLuthuli kwawumuntu womculo. So kwathi uma khona yena-ke wafika wayivuselela ikwaya, wayivusa ikwaya. Uma eseyivusile ikwaya baze baqhudelana naphakathi kwendawo nabantu bendawo, and nakhona futhi bawina. And ngeyena he went a step forward, a step ahead, wathi asizukuhamba nje sisigqoke, balungisa i-uniform, bathola i-uniform ababeyisebenzisa uma beya kulezi nkonzo zabo. Ngo-95 asangabi naye umfundisi. Archdeacon wethu wayesitholela abefundisi ababefika every Sunday bezokwenza inkonzo ezindaweni ezihlukahlukene la bekufanele ukuthi baya khona. Ngo-96 sasifikelwa ubaba uMzimela. Okay. Akushongo mina njalo bantwaneni, ishonile ukuthi uMzimela nezakhe. So uma efika ubaba uMzimela, ubaba uMzimela also had a vision bantwaneni. And yila kwafika ngesikhathi sakhe. Kusho ukuthi uma efika ubaba uMzimela wafika wathola ukuthi le parish inkulu kakhulu, funakale sihlukanise. And kwaba khona i-East, kwaba khona i-West. I-East i-head office yayo kwaba yi-St. Peter's, i-West kwaba yona i-St. Luke's. Ngaphansi kwe-East kwakhona u-St. Mark's no-St. Philip's. Kwase kuthathwa u-St. Paul's no-St. Mary's from Ingwai babuyela ngapha because geographically bakhe phakathi kwendawo yasemzimkhulwane. Bahlukaniswe u-St. Paul's no-St. Philip's nje bahlukaniswe umgwaqo omkhulu bayindawo eyi-one nodadana. I-St. Mary's ke yona iphezulu empeni kodwa nayo ila kule cala lethu. So ubona-ke baba ngaphansi kwe-St. Peter's.
ngalana ku-St. Luke's, kwaba i-St. Luke's, i-St. Cuthbert's, i-St. John's, i-St. Matthew's, iKhuze, noNgidi, noMahlubi. Sebathola amagama amasha-ke wonke lezo zindawo ezintathu zokugcina engishini. But kwathi ngokuhamba kwesikhathi kwase kuqhamuka i-St. James. Angikhazi-ke bantakwethu, i-St. James umntwana wase-St. John's. Izalukwazi zase-St. James lezi ezisuka lapha phezulu ngasemzenge kwakunzima ukuthi zishone lezansi e-St. John's ngoba phela sasesikhulile. iKhuze yona yayikhonza e-St. Cuthbert. So nakhona futhi kwakuyizalukwazi ezathi hayi sizocela nje ukuthi sikhosele sikhonzele emzini. Bathola indawo yakwaDuma la bafike bakhonzela khona. uNongidi wayesuka le phezulu ezokhonza la eSt. Luke's. Mozobamba inkonzo ka-8 wawufuna lusuke kwaNongidi lana maybe about 5:30 ukuze ukhave 8 enqabeni ngoba izinto zokuhamba zazingekho. uMahlubi yena kwakuyingane yase-St. Mark's. Now Mahlukini St. Mark's. Angithi no, St. Mark's. Ngisho kahle nje bantakwethu. Ile yona-ke nayo yayishona phansi ivumbuke. Nabo bagcina sebekhonzela kwaGigaba, kwamama uGigaba empelempele store. So lasenihanda ibandla. Now bakhula abantwana. So uma kunjalo-ke kwahamba kule division kwacaca ukuthi ayiphumeleli. Ubaba uZungu uthola inhlanhla wayeceliwe ukuthi abe umsizi kaBaba uMzimela and he was manning the East. So ngaleyo ndlela kwakhona lokho nje ukuthi indaba ayihlangani kahle hle akusebenzeki ngempela kanjalo. After uMzimela kwafika uBaba uThandi uNgcobo naye wahlala unyaka wayeseyahamba. And uma efika yena wahamba naye manje esezama ukuvusa ibandla leli lonke elihlanganise ngoba laseliyahlangana. And in the process wayesebusisa isite yakwaNyuswa yase-St. John's la kwakuzokwakhiwa khona. Uma evusa lelo bandla uma ebuyisisa leso site kwase kutholakala ukuthi kwabakhona into ethi uManqambe kodwa-ke kwahamba kwaphela na. Uma ubaba uNgcobo ehamba sanikezwa ubaba uGigaba who was going on retirement for the half of 2003 and up until Easter of 2004. Ngoba ngo-2004 after asenzele inkonzo yePhasika wayesethatha umhlala phansi. Ubaba uGigaba yena-ke wakhuthaza uDodana ukuthi lugame libonakale lube ingxenye yempilo emzimkhulwane. 2004 May, for the next 6 months, 7 months to December 2004, saphinde futhi sanikezwa abefundisi from i-parish yasePotchefstroom abasilekelela up until December ka-2004. Kwathi ngo-2005 sasesilela umfundisi uBaba Philane wayenobaba wayenomoya phansi
enothando sebenza kodwa ungeke umbone umzwe kodwa umsebenzi wona wawubonakala yena ke wasilethela iGBFS ngana imzumkolana yafika nobaba uPhelani and excuse me waqhubeka naye elakha ibandla njengoba eshilo kusobaba ukuthi bonke babe namakhono angafani. They all had a different way of building umzumkhulwane to what it is today. Ubaba uZungu uThando wafika for 6 months. Wathi ngoba wayengaphili impilo yakhe yangamvumela ukuthi ahlale washeshe wahamba. Ekuhambeni kwakhe waphinda futhi waba isona leso simo sokuthi uArchdeacon ufunakala sizekele ngabefundisi, and it worked beautifully. Uma esehambile for the ngoJanuary 2011 kwase kufika ubaba uMdu Mkhize. Wafika ubaba uMkhize, wafika ubaba uMkhize, wafika uMkhize kusasa. And wafika wasebenza phakathi kwethu, wakhombisa uthando, sokhelwa isibani, wasikhombisa indlela yokufundraiser yokuthi uma usuku lakho lokuzalwa ufika ubonge, and ekubongeni kwakho uyamema, ungawumema umndeni wakho ukuthi uze ngalelo langa uzobonga nawe, kanti nebandla lalifanele nalo usukume likhase. Uma selikhasile selibongile wayethi le mali yeniyenza la nifanele niyisebenzise to build ibandla lenu yours nawukhona khaya. Uma ubona ukuthi ayashoda ama-candle stand, sebenzisa le mali nithenge ngayo. Uma nibona ukuthi iwayini alikho likamfundisi ubezofika ngesonto, nizenzele lezi zinto, ningabheki ukuthi kuzokwenziwa iparish. So ngaleyo ndlela sakhula sasithi babamfundisi sicela ukuthi usiyele imali yakini, sidinga ama-purificator ngoba ngaleso sikhathi sasingakwazi ukuzenzela. Sidinga ama-frontals babamfundisi, sikhipha kule mali yama-birthday ekade siloko siyikhokha inyanga nenyanga, isonto nesonto. So uma ezodlula emhlabeni ewathi ugula kancane ubaba uMkhize, so kwathi before iphasika ika-2015 wasiyadlula emhlabeni. Uma ehamba ubaba umfundisi uMkhize esegoduka esekhaya ezulwini, wathi ngoMeyi bawona lo nyaka base kufika ubaba uZonke. Nifanele nimkhumbule ngoba wayizolo ubaba. And uma efika ubaba uZondi wayenomoya owawufana nobaba uMakhulu, wakuwumuntu wabantu, umuntu wabantu. Lana ngifuna ukusho ukuthi yabona lana emzumkhulwane owayengasazi isihlobo wasazi ngokufika kwababa uZonke.
ubaba uZondi wayethi molo wemthakama Mkhize Lawrence molo wecele intombi kaBlose uyabona nje wayekhuluma kanjalo futhi wayengekho awayengamazi wayethi umezokubingelela aqale phansi akhuphuke nawe wagcina usuzo makuphuma inkonzo ukuthi hayibo kanti wena uyisihlobo sami hayibo kanti wena uyisihlobo sami nakhamba kanjalo ukuthi sinezihlobo nalesingazazi esigcwele ebandleni ngokwababa uZondi waphinda ubaba uZondi waletha ubumbano emabandleni ngo-2015 kusakhona ubaba uMkhize excuse me ngiyaxolisa uphinde emva kancane kwaba khona omunye woseva owafika wacela ukuthi siyobona ubaba umfundisi uMkhize ngoba ngaphambilini kwakuthi uma khona izinkonzo ezinkulu bobaba useva wase-St. Luke's wayeziphatha zonke into ephasika nje uzokhala ngoMgqibelo aphathe zonke inkonzo koze kuyophela ngesonto bekhona abanye oseva ebandleni abangezilutho ngoba phela uma uzoye eSt. Peters uzoseva eSt. Peters yedwa uma uye eSt. Cuthbert useva eSt. Cuthbert yithi la kwakhona leyo nto so wafika umntwana wakhuluma nomfundisi wayithathela phezulu ubaba uMkhize yalunga utheme efika-ke ubaba uZondi ebona ukuthi izingane zenzani naye wayikhuthaza kakhulu wagijima nazo ingane wazilekelela kakhulu ekubeni ezilekelela izingane waphinda futhi wabumbanisa wahlanganisa ibandla abashumayeli wayethi wena Nzimande ngicela ukuthi uyongcwabela leli eSt. John's ngithatha yena ngokubona ekhaya athi Nyamosi kuphuka lapho uya eSt. Cuthbert kanti qala uSt. Cuthbert wayezingcwabela yena just matter how many wayifanele abheke into yakhe iSt. John's naye ibheke into yakhe kodwa ngokufika kwababa uZondi wayichitha yonke leyo nto wasihlanganisa nezinkonzo azange abase-St. Peters noma eSt. Luke's kuphela kodwa wayesebenzisa lonke iparish ethi ungenayo indawo vusa itende thola itende umisa itende lapho kodwa lapho sizokhonzela lapho kuleyo ndawo and that was ubaba uZondi ufike-ke yena ngo-May 2015 ngeshwa-ke uhambe sengihambile nami ngoba ngasengisukilelanayo eNqabeni ubaba uKhumalo okwakuyena owayewumsizi wakhe ubaba uZondi when I was still here into engayithola kuyena ukuthi wayebathanda abantu abadala ubaba uKhumalo wayenza sure ukuthi izinkonzo zabantu abadala ziyenziwa and naye-ke wangena-ke as a priest in charge ngo-2022 waphuma ngo-2023 kodwa ngokuvala ngifuna ukusho ngithi baba uMazibuko Makosa asemzini Khulwane ngicela ukuthi niqhubeke nibhale incwadi niubhale umlando wase-St. Luke's wasemzini Khulwane parish ukuze kusasa izingane zethu ezikosonto sikole uma zibuza ngalendlu eyakhiwa ngo-1927 ngumnikelo womfundisi wase-St. Paul's eThekwini
zibuze ingane ukuthi why le ndisa nje, why ningayirenovate-anga naye kodwa zisuke sezikwazi ulanda ukuthi kwasukaphi. And in closing, there's unsung heroes and sheroes ebandleni. Emzumkhulwane umfundisi ufika kanye ngenyanga ebandleni. Amasonto amathathu aphethwe abashumayeli okuyibona abamisile ikhaya. Kukhona oseva abenza umsebenzi obonakalayo eperishini. Kukhona abaholi bezinhlangano ababhizi bakha eperishini belungisa benza sure ukuthi izinto ziyaqhubeka endlini kaSimakade. Those are the unsung heroes which I want to say namanje ukuthi siyanibonga. Ngaphandle kwenu nangaphandle kwesandla senu umfundisi ube ngeke aphumelele eziphumelelayo. But the most important people abafanele babongwe unkosikazi nezingane. Uyabona unkosikazi kamfundisi akamazi unkosikazi ubaba wakwakhe, because half the time he's in the street. Unake mina, unake wena. Izingane zabo, their father is always dead in absence. He's never dead in action. Uma bezomona bombona ngaleyo mini off. Nakhona futhi is preoccupied. Ngoba kusasa khona umhlangano afanele ulungiselele ngoba faneleke kubona. Bantakwethu bomama nabantwana, it's not something we say often to you. Ukuthi siyanibonga ngokusherisha obaba benu nathi. Ngiyabonga. Wow, that was wonderful and beautiful. Singaphila ngezandla ezinkulu. Nami ngisengawazi umlando wale ekhaya. Ngangingekho kodwa sengiyawazi.